ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Bukele lapho ngasekhaya asekubingelele ubingelela uThabiso kaCele uqumba amaqumba nalaqumba isele lentaba bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media sibamba lapha ya ku YouTube. Okwakho kumele uqinisekise ukuthi uyakwenza ukuthi kumele ungafazi usubscribe uphinde futhi wenze isiqiniseko sokuthi uyakhomenta la ubona isidingo khona phinde futhi ulike futhi noma kanjani ama ads wenze sure ukuthi awadluli bese ama ads yini sikhuluma ngaloko kuyizimakethe ungakudluli ukwenzela ukuthi ke sizokwazi ukuthi siqhubeke nohlelo ngoba kuzobe kukhona okuncane sizobe sikuthola namhlanje sise Pantown la esikhona na ilokhuzane iSanlam Center sila epark nazi ithandani lapha nayibambene sisepark nje ngokujwayelekile sinomfowethu la namhlanje okade kwasesibhalela ukuthi ke isikhathi besingasitholi sokuthi sivele ngapha namhlanje sathi ake sivele man sizoza ukuthi ke ngabe khamba kanjani mfowethu uyaphila? Ngiyaphila. Yeah, igama ubani? Ulakhi Mabaso. Ulakhi Mabaso. Yebo. Yeah bafo. Ngifuna ungiqalela udaba nje ekuqaleni bafo. Nje ukuthi ulakhi uzalwa ubani wakabani benobani kanjani? Mina ngulakhi. Usukaphi futhi ngaphezulu? Ngilakhi ngizalwa uAndreas Themkosi Ntshangase. Uma uMthembisile Mabaso hlala kwaMashu ubaba yena behlala eMangethe ngasemandeni okay. So wena uhlala kuphi wena ke self? Ngihlala kwaMashu. Uhlala kwaMashu? Yebo. Oh okay. Oh all right. Awusichazele bafa isitori sakho sikhiphani kwenzakalani? Ethu la ubaba bekumuntu nje oneyingane eziningi manje washada umama lo ashade naye beumuntu ongasithande besibeka sabantu abaseceleni ngasonke isikhathi ngisho zama ukuthi sisondeze ngoba kugcine nobaba sengathi hayi naye akasasithandi ngendlela bese kwenzeka ngayo ngoba ingane bifika nje laphana ekhaya la ubaba besakhe khona umuzi obese nomuzi wakhe khona ekhaya eMangethe lapha nje besifika sabantu uzuma uvakashile ubona hayi ngathi akukhona ekhaya la ngathi mhlawumbe uvakashile emzini womuntu ngoba ngendlela impatho besiphathwa ngayo ayibinge inhle kahle umama. Yebo umama. Yini unenzani bafo nje mhlawumbe nje akwenze ingane zakhe akufani nakwenza kunini nanokuthi nje sina ufune isithombe sethu kubaba sibe abantu ababi ngasonke isikhathi ngoba imina ebengihlala afikele kumina ngihlala nobaba before uma nobaba bahlukana mama bafikele kumina hayi nami ngabona ukuthi cha impatho ibingeyinhle kahle ngagcina sengihambile ngayohlala noma kwaMashu. Ima ke bafo ngiyaxolisa ukuphazamisa uma lo ke okuyena ofuna nibuke kambe kubaboyeni angithi ushadile nobaboyeni? Yebo ushadile. Okay. Ubani obe noma wena obe nobaba wena uqale phakathi kwama wakho nalo mama? Uma wakho obe nobaba kuqala. Ubaba wakho uhlukane noma wakho noma uthe sathana noma wakho kwangena lo mama othandweni lapha? Yebo. Bengashadile kodwa benoma wakho ubaba wakho? Kwase kuwamalungiselelo ukuba babese bezoshada nje. Like sengisho into njengemicelo kanjena ukuthi baseyambile wayovela. Wasekhokhile. Wangeshada umshado. Sekuyizona insuku lezi kufanele engabe sekufanele ngabe bazoshada kulezo insuku. Kwasengena lo mama. Bahlukana ubaba wakho benoma wakho? Hlukana baba noma. Sala kanjalo. Mawucabanga mhlawumbe ingane zabo bakho singaka? Mina engizaziyo okwamanje ngoba ngiyezwa uma ngifike ngale kuthiwa hayi khona ezinye ngoba baba hayi cha inzalo kusho ukuthi benayo inzalo ngoba owesingakho wena? Mina ngokuqala mina kubaba. Ngakuzona zonke? Yebo. Okay. First born. Hayi manje ke awungithathe ke bafuna ngibeke ukuthi okay ke senihlukumezekile ngenxa yalo mama nangendlela afuna nivele ngayo kubaboyeni. All right, ubabona uyakholwa yini zonke izinto ayishoyo uma lo mama? Bese kholwa phela ngendlela nje ebenza ngayo ukuthi ebekholwa nje ukuthi hayi
ngathi khona into abese ayingeke uzazi kodwa bemphelezela uthi makabe nje mengasayena lo nimaziyo ubaba uthuthu nje wakhuluma naye abe nolaka nje olubi ubona hayibo akwenzekani lo muntu useshintshwe yini ngathi ayingeke something wrong ila sebese ngithi umuntu akaqheleke ngoba phela uyabona ngendlela bese ngisho baba bese gula bese ngatshelwa lutho besifihlela kuze ubaba washona sifihlela nje ukuthi uyagula bese ushone nini baba yebo ushone nini 2022 February 21 ugcina usawuzazi ingane zakho ukuthi zingaki kahle kahle mina ngizaziyo nje eseyikhulile ngaphansi kwami abafana ngithi abafana bawu 3 kuzoba amantombazane umpumi namantombazane awu2 ngaphandle esemshadweni ezo2 ngifana nentombazane bunjani ubudlelwane benu nina enizalwa oma abangashadanga nobaba wenu nezingane lezi zama ushade nobaba wenu unjani ubudlelwane benu nazo hayi unyomfe yonke into nje yonke into azizwani nazo lezi ngane sifana nabantu abangabona abandawona ngendlela asefake nje lento yakhe le enza ukuthi singazwani ngoba nje ngeke ngibuke noma zivakashile awuyiboni ngisho ukuyibona sihlale kagogo senze sikwenza siqede siphume sami kagogo kubo kababa wakho shuthi kubo la kuzalwa khona ubaba isezantsana yena bese wakhe ngaphezulu yena enye into ayenzile sizwe nje before after all of February to March thiwa kade ngoba akafuni ukwenzela ubaba umsebenzi ukuthi ambuyise unveiling ngoba yena umuntu usindisiwe shuthi ufika nomthetho engawazi nje ngoba ubaba umuntu bethi mayishona amenzela izinto yena ubaba bebenzela abantu manje na sekufanele manje kwenzele wena akusakhoneki hayi lutho kodwa esikuzwile sizwe sikuthiwa ufaka amatshe emathuneni ukuthi kanjani wafakela kwelika wakhe waphinde wafaka kwelika baba uma kamakoti kababa wakho ungcwatshelwe phi kanti ungcwatshelwe khona ekhaya kini ngiyakutshela ukuthi into lapha ithe ungcwatshelwe kini engasekho ulokhuzana ubaba wakho noma ungcwatshelwe kini ekhona ubaba wakho wavuma yena futhi wavuma phela umalo oshade nobaba wakho akanako ukubo unali kubo pho ninabantu into lapha ayinami angikwazi ukuthi ngichaze ekhaya uyayizwa lento mfethu ukuthi hayibo ngisho indodana uma kamakoti wami ungcwatshelwe kwami emzini wami ngisho indodana yakhe angayizali kubaba ngoba ufike nezingane ezu3 kubaba ezo3 izala ngaphandle ngingcwatshelela nayo ingcwatshelwe lapha ekhaya emagcekeni sike sayikhuluma nje nabafowethu abanye abantu kanjani ukuthi umuntu angayena la ekhaya azongcwatshelwa egcekeni la ekhaya ngeke nginesiphithiphithi esiningi lapho inqobo evanga nje ungayazi awukahle baba ubaba wakho benzani umsebenzi wakhe beyiphoyisa enyoni iseshi for isikhathi eside futhi ngisho eside kakhulu ushone vele esasebenza noma mase retire ngathi bese retire awukahle ke phela ngoba umuntu mangabe seshonileke ekade esebenza izumbulu zakhe imali zakhe zihamba kanjani angazi lutho sitshelwa lutho nje ngoba mina ngilindele ukuthi mhlawumbe kuzoba khona ukukhulunywa after i-funeral hayi kwathuleka nje kanjalo hawu nyanya manje ukuthi uyamkhulumisa lo mama kube ngathi uyamhlukumeza amane abiza amaphoyisa ezifo uzomhlukumeza kanti usuke ukhuluma iqiniso phela mase ukubuza usufuna ukwazi ngalokho okwenzeka ukuthi lokwenzeka kanjani ngoba phela egcineni nawo baba wakho mose ukuthi angavela ashone bese vele kuphele kanjalo nje mfethu nawe yabo njalo kahle omunye umuntu ukuthi naba omunye umuntu uyibuka ngeengelo yokuthi ufuna amafa kwathini egcineni kosuku manje itime lakho uyabo and itime lakho malisebenza vele lisebenzela izingane zalo understand njengoba ngisebenza usebenzela izingane zakho uyabo ngisho bafunga shona ingane yakho sezisebenza but ziyafuna ukwazi ngezinto zababwazi ukuthi ziphelele iphi
showcase uyabo hayi leyo so manje uthini ngendaba yemali akayikhuluma isidalo nje akayiphathi ngisho uyiphathe ngoba ubaba washo esethenge nequantum nequantum neveni lama Corolla lamasha lawa grey kukhona nje kuvalwe lapha egarage but ke nje ngithulele ngingasho lutho ngakho ngoba manje ngazi ukuthi ngiqala ukukhuluma mana ngithulele ngithi ingakho ngithe angibize nina mhlambe khona enye indlela mhlambe engase ilungiseke ngayo le ngoba mhlambe bafuna umuntu angathi mhlambe efuna la kube khona imoto ezidayiswayo nina njengeingane enihlukaniselana at least ngemali because ezikababuweni phela uma wenu lokuyena washada nobaba wakho unomuzi obvious nezimali ezinye zasala ngakuyena but ukwenza indlela exactly sakhe ngisho umuzi kwenye indawo khona laphana ngaphesheya kwendawo izize emakharadini laphana futhi wathenge isite wakhe yazi kanti ungathola ukuthini noma ngingazi ungathola ukuthi mhlawumbe wemkhavile mfana yena wekhavile ubaba wakho uyabo ngoba uyabona mangabe umuntu ephele retire ephunyelwa zimali zakhe usebenzisa ngendlela yakhe mhlawumbe ukuthi isikhathi uthola ukuthi ubaba wakho washona mhlawumbe imali zakhe seyiqedile but ngenxa yokuthi bekusekhona le mali engenayo yokuthi uyahola phela njengomuntu okade esebenza leyo mali ivele isele kuma wakho manje usayihola naye futhi uyabo but izimoto zababoyini kumele ngabe khona into eyenzakalayo ngazo ngoba njoba niyingane nje mangathiwa ubaboni kade nibhalile emalini wengabhala ipercent elifanayo mengabe 5% enganeni nasemshadweni nanginina ngizothola 5% because niyingane zakhe you understand enye imali sebengayithola bona kuma wabo yabo but for izingane ngithola ipercent elifanayo ukuthi ushaya wasemshadweni wakephi izingane njalo nje you understand so wena bafuna ukusizakala laphi la ofisa ukusizakala khona ukuthi phela nathi kube khona ishe esitholayo eniyitholayo ngoba phela ubaba vele ushiye engasifundisanga ngcono ubushiye nje nakhona kusifundiseni bekuvala yena lo mama ukuthi makufika ingane ithi izozama ukufunda kuthiwa hayi sewintshontshe ukuthi noma isiyenze ukuthi ubaba vula akathi hayiphuma yabo ayixoshwe kanjalo gcina nje umuntu omubi ongalungile kini yabo nje izingiphathe kabuza ucabanga izinto eziningi awukahle bafo wena sowake wahlala phansi naye umalo mhlawumbe nje uzama ukuhlala phansi naye ukhulume naye hayi lutho angaze ngikhulume naye ngoba ngibuke ngendlela ayiyona ukuthi ngeke azanginike lo chance ukuthi sikhulumisane ngoba ungambona ngendlela sonta ngayo sonta angashumayela la kuphenduka wonke umuntu la ePinetown yeyi but izinto azenzayo emaceleni hayi ima kanjani ikwali noma ibeef phakathi kwakhe benolokhuzani benoma wakho straight ikhona yona ikhona ngoba ngeke ngibuke nje njengoba kokungcwatsha ubaba hayi ubona nje kuyahwayelwana ngaleyo ndlela but sasinganaki ngoba phela izinto zakhona ngoba khona emngcwabeni nje sasifana nje nabantu bangaphandle banibuka ingane makuthiwa ushiyile ingane nabalwa kona khona into ekibhala lapha emlando kamufi kuthiwa ushiyile ingane engaka nani nabandakanyeka lapho kuleso sibalo noma nangilo ngizwa kuthiwa abakhonza nalo kuthiwa ikamadladla kadladla ngabona ukuthi awukushuthi akusekhona kantshangase lapha ekhaya sekadladla athula ngayibuka nje lo nto ngicubungula ngingedwa ngicabangela amanye amaphutha lawa bafo enziwa abantu abatholile ithuba lokuthi bashade base befikile emzini umuntu uyayafika vele afuna ukwenza kube yikubo njengoba nje ukhuluma indaba ukuthi uma wakho amngcwabela khona waphinde wangcwaba izingane zakhe azizala ngaphandle yabona amathuna kubo lawo omabili la azalwa khona ngoba ingane osuke uyithole usahleze ekhaya oyithola ungakashadi ingane yakini leyo angeke uzuthathe lo ngane uzoyingcoba kwesinye isibongo yabo ukuthi ingqube evana yani le uyabona obakaba isibongo wakadladla yena ngithi ingane yakhe le eshutha ingcwabela la nayo inesibongo sayo izalo omunye ubaba uyithatha uzoyingcwabela uyayibona lento ukuthi into efana nokuthi ngeke angazi uzoyifanisa nani mfethu ekachazeki ayichazeki and lento le izoshiya
iy'nkinga even naley'ngane lezi ley'ngane lezi alokhuza nazo ley'ngane lezi azizalayo-ke manje zakini zizosala nazo zibe ney'nkinga because njengamanje yena wenza into ejabulisa inhliziyo yakhe but ekugcineni kosuku umuzi nomuzi unabantu abadala bakhona umuzi nomuzi unonkulunkulu wakhona, you understand? Othi mebuka izinto angazibuki ngale ndlela wena uzibuka ngayo ngoba thina isikhathi esiningi sivame ukwenza izinto ngoba sijabulisa inhliziyo yethu kanti ekugcineni kosuku worst part kuthiwe uyikholwa umuntu oyikholwa phela bafanga ukuthi ufunda iBhayibheli. Uma ufunda iBhayibheli une understanding yokuthi njengoba njengamanje ngithatha lo mbese ngikwaza lo muntu usobabili la kodwa uNkulunkulu uyangibona. Yebo abantu bangangangiboni ubhaliwe eBhayibhelini leli lifunda abantu abakholwayo ukuthi njengoba ngikugwaza la sobabili angibonwa umuntu mangiphuma la ngaphandle ngimsulwa but kumnikazi wazo zonke izinto uyangibona, ubona kahle, uyabo. So zonke lezi zinto azenzayo njengomuntu okholwayo phambi kwamehla amakholwa naphambi kwamehla abantu basemphakathini naphambi kwezingane namehla izingane zakhe umuntu perfect no right but kumnikazi wezinto omunye umuntu, uyabo. Ngoba phela nathi inhliziyo zethu azikho right, you understand? Azikho right. Ungathini bafo kuyena mhlawumbe mangathiwa ngithola ithuba mhlawumbe ukhulume naye nje? Yes, ngoma right man ukuthi mina already 90 engiyifisayo noma ngathi ukuphi la ukhona la obuke ukhona vele abantu bazomtshela mos ukuthi hey phela sibonile uSibani abantu bayathanda indaba. Yabo nje sine meeting endaba yomoba angambuza omunye umbuzo owodwa ngabe umoba kanjani awusikelele imoba ekhaya kunogogo shuthi ashe kutshalwe imoba around nje ekhaya futhi kunendawo nje enkulu impela imoba zikagogo nomkhulu ne nje lasekhaya sebashona kudala manje nje ngathi ngiyabuza ukuthi cha singavakasha ke lapha ekhaya wathi akafune umuntu kwendlela uphendula ngayo ngoba wathi lapha kuyasetshenzwa lapha shuthi ke phela nje bethi kuyasetshenzwa usho ngendlela ukuthi shuthi thina samavila ngeke sikwazi ukukhona ukuhlala khona ngoba kuyasetshenzwa ngeke azahlale namavili yabo usaqhubeka nakhona ukweyisa angani ukweyisa noma mana kusho kahle kahle lapha emzini wababona intingeni hlobo manje phela ngoba umuntu mfethu ufika abe nakamalume besabe nakubo nina aninali kini phela ekhaya ngale shuthi isekhaya kagogo kuphela imoba zakagogo kodwa futhi anifuneki kuzona la nivakashela khona cha imoba zikagogo sayikhuluma indaba yakhona agcine zibuye anti bashadile bona hayi abashadile okay bakhona bagade ekhaya nje nina khona ishayini ithola izimobeni okwamanje njengoba lento yenzeke indaba yemoba last year bekusaye kuyima ukhula ngoba singile njengoba kuMarch usukhulile sesozwa uma usuhlahle okwenziwa le process yakhona ngoba nakhona abafo uyabona sikhuluma ngendaba yamashares ayangithi mhlawumbe anti bakho bawu4 bese kuba ubaba wakho wesi5 la kulomoba njengoba bewu5 nje angithi ipercent liphela 100% shuthi bonke labantu bazoba no20%, you understand? Bazoba no20% kulomoba but uma ngabe ubaba wakho seshonile yena ubaba wakho uno20% wakhe but u20% wakhe uzoza kunkosikazi wakhe noma uze einganeni zakhe uma kuukuthi kuyavunyelana ngokuthi u20% wakhe uze einganeni zakhe zonke lezi ingane zakhe zizohlukaniselana la kulo 20% umuntu nomuntu uzothola lo lokhuzana ayitholayo ngaphandle makuukuthi ani bakho ngokuhlanganyela nomndeni mhlawumbe wena ba decide indaba ukuthi hayi siyaqasha shutho laso uzohola kabili ipercent lababo wakho ipercent lomsebenzi ngiyakuzwa, you understand? Yes but ke mina ngifisa bafo ukukunikeza ithuba lokuthi makwenzeka eyibona lento yini oyifisayo kuyena ayingithi ukhuluma naye nje hayi enze nje iqiniso ukuthi asitshele nje zonke izinto ngoba khona esingakwazi akwaziyo yena ngobaba ukuthi washiya enze njani ekubhaleni kwakhe ngoba uyena okwazi ukufinyelela lapho ayabhala khona izinto thina kubukhulu ukuthi sifinyelele uyena okwazi ukufinyelela ngamtshela nje ukuthi cha ngiyacela ukuthi
nathi kube khona phela isheya esitholayo njengey'ngane ey'zalwa yena u-Abiya Ntshangase. Yebo. Uma kuwukuthi futhi ayikho leyo share, anichazele ngendlela futhi enizokwazi ukuthi ni-understand ukuthi okay, into ebangela kungabi khona ishare ingoba ubaba wenu wenza kanje ukuze nani nibe clean mos ngaye ningaloku yabona ingaloku mhlawumbe nize nigcina senimzonda kanti mhlawumbe nimzondela into engekho kodwa futhi akakwazi ukuthi anichazele. Yabona ngendlela ekwenzeka ngayo manje ungaze usola ukuthi khona into wrong because akafuni ukuthi ni express ukuthi thina kahle kade sifisa kwenzeke kanje. Yala kunjalo ngoba yathi sikhuluma ngalelo langa lemoba wakhala minyembezi ngathi mina ayikho into ayikhalayo lo mama ayikho into ayikhala ukhala ithwayini inyembezi zengwenye athi ayikho into ayikhalayo ngendlela enza ngayo thina funa abe siyakhala futhi yakhala ngempela ngenhliziyo. Shuthi kahle umuntu ogimbela kwesakhe ufuna yonke into ize ngakuyena uyabo anga act enze noma yini ukuze emehlweni abantu kubukeka sengazuthi uyena umuntu oyideservayo lo nto leyo hayi nini uyabo ize kuthi uthenge inkomo nezimbuzi enye inkomo angazi ishonini noma igulile ngabona ukuthi something wrong ibika something lo nto le makufa ilwane egcekeni vele kusuke kuna something wrong yabo but mhlawumbe kuyafuneka ukuthi ekezinikeza ithuba nezingane zamyeni wakhe mhlawumbe azolalela ukulalela mfethu akoni ngingaqatshana ukuzolalela ukuthi izingane zami ngoba nizingane zakhe kahle makuthiwa yonke into iqondile nje nezingane zakhe ingane zami ngiyazi mhlawumbe ninazi izikhalo lapha nalapha but ngiyafisa ukuza umuntu ngamunye ukuthi yini inkinga bese kuthi ke mina nginichazele la khona enginamandla okuchaza khona ukuthi la kwahamba kwafika la futhi nakhona akuchazwa ngomlomo bafu uchaza ngelokhuzane ngezinto ezibufakazi ukuthi okay ubaba wenu wayishila imali engango-10 rand nayi lokhuzane nayi into eshoyo ukuthi washiya imali engango-10 rand la kwakubhaliwe usibanibani nosibani nakho so njengoba kunje ingoba kunje but ngoba akachazi ke thina sazi ukuthi futhi khona ukurobha kwenzayo vele you understand injalo nje lo so already mawukuthi usibukele umfowethu mawuthi yamlalelisisa kalo uze kahle uzokucela ukuthi mawungaba nendlela ake uhlale phansi nezingane uyichazele zibe ne-information ephelele you understand zibe ne-information ephelele ukuthi okay sishonele ubaba thina ngokwazi ukuthi ubaba wethu besebenzeni ubaba wethu bewukapteni wamaphoyisa so sithi bewukapteni ubaba kunemali vele ayishiyile and njengoba kunemali ayishiyile nathi mos kumele ngabe sinama-shares lapho kuleyo mali because siyingane zakhe siyazi ukuthi amadoda amaningi lezi zinto zomawili nani azivamisile ukuyenza but abanye omama bayakwazi ukuthi uma kuwukuthi kunengane edingakalayo yangaphandle lapha yakuze athole leyo mali akuncamela ukuthi angayibizi ngoba uyitholile yakhe izingane zakhe zayithola eyazi imali but ngoba le ngane le akayifuni angayibizi ngamane lo mali ibhuntshe noma idliwe uhulumeni kunokuthi itholwe leyo ngane uma kuwukuthi kuyona yonke lento kunenzondo onayo ngezingane zikamyeni wakho hlise leyo nzondo unikeze izingane into eziyideservayo because nezakho zayithola zizalwa isame ndoda nalelo khuzana nalabafowethu lapha so entweni kanjalo ake uzame ukuthi ulungise inhliziyo yakho njengomuntu okholwayo ake uzame ukulungisa inhliziyo yakho njengomuntu owazi uNkulunkulu nomuntu ohlonipha uNkulunkulu ngokuhlonipha yonke into ekweyakhe naba abantu abakaNkulunkulu bayayideserva leyo mali bayayideserva leyo nto efane ngabe bayayithola kababa wabo uma kuwukuthi khona sisho ukuthi khona but banikeze ubufakazi bokuthi ayikho mayingekho but uma kuwukuthi khona hlisa umoya banikeze into yabo niphilisane ngendlela eright lo myeni wakho uyoba proud ngawo angazi bafuqa bangukuthi right hayi mfethu right okay igama lohlelo ihwayi mina edition so siyacela ukuthi niqhubeke nisibukele niqhubeke futhi nizame indlela ukuthi nisibhalele ama comments la ngezansi ukuthi mhlawumbe mawukuthi khona umuntu othi hayi mina ngingakusiza bafu lento kumele uyenze kanje ungaqhumana nobafo ngicela ushiye inamba yakho inamba yami ithi 063 090 9538 uLucky Mabaso igama phinde futhi bafu 063 090 9538 uLucky igama siyabonga sisephan town la sikhona Sanlam Center la eparking akumujolo Shembe akujolo la emva kwami nje ziyalila Nkosi yami bakithi siyabonga kulungile asiphinde sidibane futhi xebu